Emakhosini ngiyabingelela, amakhosini umtshali okhulumayo. Namhlanje-ke ngizokhuluma ngehlane bengimthembise wona ividiyo ukuthi ngizophinde ngiyenze. Ngikhuluma khona ngehlane namanzi, ukuthi uma kuye lezi ndawo lezi bantwana besonga, kungani ezinye izinto zakho zivele zingakhanyi, okanye kungakhanyi nhlobo usuyile lezi ndawo emanzini, okanye entabeni uthi uyodiliza khona, okanye uthi uyohlambulula khona, okanye uthi uyokhuluma nezidalwa ucele kuzona. Kungaceleki lutho, kungenzeki lutho, ubone izinto zivaleka more instead yokuthi zivuleke. Bantwana bedlozi, into engiyinothisile kakhulu, abantu amanzi bayawasaba, baya-acknowledge-a. Most often emanzini lento bayayenza, kodwa kube nendida masifika ehlane. Ihlane iyafana namanzi, intaba iyafana namanzi, ihlathi liyafana namanzi, isiduli siyafana namanzi. Ngani na? Angithi sifana ngemimoya ikona or kanjani, ngithi kuyafana ngokuthi konke kunabanikazi babo. Intaba nentaba inomnikazi wayo, ihlathi nehlathi linomnikazi wayo, isiduli nesiduli sinomnikazi waso, amanzi namanzi anomnikazi waso, impophoma, umfula, iziba, ulwandle, konke kunabanikazi bakhona. So ingakho noma uyehlane kubalulekile ukuthi uphathe into yokukhunga umnikazi wendawo. Phatha phela noma ishumi noma i-2 rand, okanye uphathe impuphu, okanye uphathe utshwala ukuze ukhunge umnikazi wendawo. Ngoba angeke ukwazi ukuthi ufike laphayana ufike umemeze, we bogumede bobani bani bobani bani bobani bani bobani bani. Awukaqali uqele umnikazi wentaba, umnikazi wendawo ukuthi ngizocela ukhuluma nethunga lami, okanye ngizocela ukukhuleka ngichumane nengilosi ekaNkulunkulu, ngichumane nomvelincange, ukuze ukwazi ukuthi lapho ukhona ube safe. Ngoba angeke uze uyongena emzini wabantu ufike uyenze umathanda khona ungafikanga wacela kubanikazi bakhona. Ungawazi nje umuzi, ufike ungene nje, ungene uvule ifriji, uthathe amanzi, ukuthela amanzi uphuze. Yiyo lento wena ufuna ukuyenza uma ufika ehlane ungaphethanga lutho, into yokukhunga. Ngikhuluma nani ningakavezeli ukuthi ihlane lijule kangakanani, okanye ningakavezeli indawo lapho idlozi lakho lifisa ukukuthuma khona ukuthi ufike usebenze khona, lapho likunikeza amandla, okanye lapho selicele khona indlondlo, sakhuluma ney'ndlondlo zakhona ukuthi thina sizovula la ukuthi ukwazi ukuthi usebenze. Kubalulekile ukuthi ucale u-acknowledge umnikazi wentaba, okanye umnikazi waleyo ndawo yekuyona, noma ngabe semanzini. Ubakhunge ngemali emhlophe, noma ngabe kungaba u-5 rand, kodwa lo ohlangene, hhayi lo ohlukana kabili, cause uneyimali emnyama lapho. Uphathe imali, okanye uphathe impuphu, okanye uphathe utshwala bomhlophe noma ububomvu, kuphume kuwo ukuthi uyokhunga umnikazi wentaba ukuthi ucele ukukhuluma nabantu abadala bakini. Kanjalo kuzoyenza ukuthi akwazi ukuthi akuvulele, akuvumele ukuthi usebenze, futhi ungalinyazwa izinto njengabanye abalaphi bathi bahamba kuleza zindawo bafike baqhofe inyoka. Omunye afike ahambe namanzi, omunye afike akhiqwe amanzi. Inxa ukuthi akafikanga wakhunga kulezi ndawo, akafikanga wa-acknowledge abanikazi bendawo. Okwesibili, into eyenza ukuthi kungasebenzi ukuthi uyaya laphayana uncwazile ekhanda. Isintu kanti sithini? Kokuqala izalukazi zazincwaza ikhanda, zihlonipha. Yabona amanzi nentaba akuhlukile kunomsamo, kodwa kuba umsamo omkhulu. Ngani na? Kuwumsamo omkhulu ngoba wonke amadlozi, ngisho nangasiwa kini, akhona lapho. Wonke amadlozi ngisho nangasiwa kini akhona lapho. Ngisho nalawa angakwazi ukuthi angene ekhaya kini, njengokuthi asithi ukamalume, uphahla khabo malume, bakhabo baba mhlampe abakabi nemvumo ukuthi bangene ngenxa yokuthi akakashadwa ekhaya. Uma ukhuluma nethongo, ukhuluma nethongo lakhabo malume kuphela, lakhabo baba lisegedini. Mosemanzini alikho ithongo elivaleleke ngaphandle, bonke bakhona lapho. Mosentabeni bonke bakhona lapho. So kungakho nakhona kumele uhloniphe, futhi uhloniphe kakhulu, ngoba khona nabantu bengasingabakini lapha, khona lonke idlozi nalele elakini ongakazi uhlangabezana nale msamo ngenxa yokuthi alinayo imvumo lokungena lapha, elingawuthathi nje umbhedo.
elizothi awubuke le ngane ikhuluma nama enqazile nasekhanda. Kunezalukazi zakudala laphaya, amakhehla akudala, abantu abaphethe ulwazi olujulile ngaleninye indlela. Mhlawumbe wena awukazazi ukuthi umbathwa abantu abanjani, kodwa cha, mntasekhaya yazi unale ngulo le esinayo. Zikhona izalukazi namakhehla wakudala asuka mandulo, ongeke ukuze ukwazi ukuthi waxhume nawe umuntu manje ukuthi uzofika kuwona le muva. Nogogo wakho angeke akwazi ukuthi awabali, nogogo wakho angeke akwazi ukuthi awabali emuva. So kungakho kufanele uncwazi umuntu wesifazane, uvala amahlombe. Ngeke ngibone besishudile Nkosi yami, hayi ngoba ngijaja, kodwa ngike ngisho ngithi uNkulunkulu engcwele ukubanikeza iso lokuthi bayibone lento abayenzayo, bahlukanise phakathi kokulungile nokungalunganga. Another thing, into enza ukuthi kungasebenzi uma futhi uyehlana okanye uya entabeni, ukuya kulezi ndawo ungahlambulukile. Ave ibalulekile inhlambuluko bakhosi, njengoba ngisho ukuthi emanzini nasentabeni umsamo omkhulu. Angeke uke laphaya niqeda ngibathe nomuntu wakho ngayizolo, uzolimala ngoba uzofika kulezi ndawo lezi ungcolile. Afike umnikazi wamanzi akuthathe, afike umnikazi wentaba akuthathe, achilizele noma ibhubesi, achilizele noma ngabe yini. Uma ngale ukuthi lehla simo sangazi ngasibona isilwane sinje, kodwa siphume ngoba sekukhona wena, siphume sikhishwa kwela moya, ulimale. So yizo lezi zinto lezi abanye abantu bayithatha njengokuthi hayi isidala lesi, into yakudala le, noma ngingayinakile noma sengayibhekanga, ayibalulekile. Kodwa yizo izinto ezibalulekile lezi ukuthi ungafika uzenze. Ngisho noma uye esidulini thi uyokudiliza khona, cela umnikazi wesiduli, qoqotha kuyena, ushisa impepho, ucele ukusebenza phezulu, uqelela amathongo akho ukuthi ngicela vele. Nalaba abahamba intwaso, ziyazi iy'ngane zami zedlozi, uma ungenile entwaseni, masifeyile leza ndawo, noma kuthiwa usuyokhipha abantu abadala, uyolanda abantu abadala, ufike ucala ukhulume nomnikazi wehlathi, ucala ukhulume nomnikazi wamanzi, ukhulume nomnikazi wentaba, uzicelele isidalwa sakini. Ubese uyakhokha, ukhokhe iy'kweleti zakudala ebebenazo, ezinye ezibanga ukuthi bangakwazi ukuphuma ehlathini okanye bangakwazi ukuphuma emanzini. Imali emhlophe ingake ibalulekile ukuthi ube nayo, noma ungabe nempuphu noma ungaba notshwala, kodwa ube nemali emhlophe. Impuphu notshwala sokuthi izidalwa ezikhona nomnikazi nezidalwa zakho uma ziphuma zikwazi ukuthi zidle lokho kudla, ziphuze lolo tshwala, zingahambi indlela ende. Usazohamba nebanga elide, usazodrayiva nokudrayiva, ziloke ezilambile, ziloke ezinqaniwe, zomile. Bantwana bedlozi, kubalulekile ukuthi sihloniphe lezi ndawo, izigodlo ezinkulu. Ngelinye ilanga lathi ikhehla lami ngisaqala uhambo, lathi njalo wena uyaphahla emsamo, mina kumele ngehle ngize lapho kuwena. Uma ngifika kuwena, ngifike ngikuthathe sibuyele esigodlweni esikhulu entabeni. Ngifike ngiyoqela kucala khona ngaphambi kokuthi sihambe soyenzeni lento oyifunayo. Okusho ukuthi isigodlo ikhaya lamakhosi namakhosi akwembethe amanye, ngoba amanye abhizide emanzini, amanye asehlana asey'ntabeni asey'dulini. Okusho ukuthi amanye amadlozi asekhaya cause lakhabo baba asentabeni. Mangiya kuleya ndawo ngiyocela kuyona, ngeke ngifile ngithi ayike mkhulu sengifikile sengizoqela-ke ilokhuza, ngizocela lokhuya. Ngifike kuyiphi indawo? Angifikanga emakhosini amakhulu na. Abantu mabafika emakhosini noma bafika esigodleni, bafike bathakazele, bafike bameze egedini, bafike bahloniphe. Kungani wena ungahloniphi? So intaba namanzi igodla enkulu. Khumbula ukuhlonipha abanikazi bakhona, khumbula ukuhlonipha izidalwa eziphuma lapho ogogo nomkhulu bamandulo. Khumbula ukuhlambuluka, ufike uhlambulukile, ufake ne-fasting ngoba nayo ibalulekile kakhulu. Noma ngaba ufasta i-breakfast kuphela, at least kube ne-fasting ukuthi ukwazi nokumamela umoya uma ufike leza ndawo, ukuthi makuthi ungangeni, makuthi ngena-ke. Amakhosi amakhulu, ngiyabonga.